Nginibingelele kahle bathandwa egameni lenkosi. Ngiyacela ke ukuthi sivule amabhayibheli ethu encwadini kaGenesis chapter 18. Ngidecide ukuthi ngifake intshumayelo yokugcina ngci ke manje kule series ebesiyenza ngangithe siqedile ngesonto edlule. Ngabona kune topic esalayo engifisa impela ukuthi siyithinte. Uzokhumbula ukuthi sasithe kunezinto esijwayele ukuyifundisa la ekukhanyeni esiyigcizelela impela esifuna abazalwane bazazi bayithande babambelele kuzona, kodwa ezinobungozi bokuthi ma zingabhalansiswa. Ukubhalansiswa kuchaza ukuthi uboniswe nelinye isayidi laleyo nto esuke ifundiswa. iBhayibheli liveza izinto eziningi ezahlukahlukene. Kungenzeka ukuthi umuntu akufundise yodwa kuphela angakutsheli ezihambisana nazo bese ugcina unolwazi olungaphelele ngama-topic athize. So ke mangithi siyabhalansisa sichaza lokho. Enye yezinto ke esijwayele ukuyifundisa ile mfundiso yokuthi uNkulunkulu uzwi lakhe uyinkosi engaphikiswa eyenza umathanda ngesikhathi esithandayo ngenxa yokuthanda kwakhe. Ukuba uNkulunkulu kuchaza lokho. uNkulunkulu wayikhethela yena ukudala umhlaba nabantu nakho konke ukuwona namazulu nezingilosi nakho konke okusemazulwini. Uhlelile ukuthi ufuna kwenzekeni kukhona konke, futhi konke kuzokwenzeka ngalendlela yena ahlele ngayo. Akekho ngamvimba, akekho futhi ongathi wenzani. uNkulunkulu kusho lokho kuba uNkulunkulu ukwenza noma yini oyithandayo, futhi ube namandla uqinisekisa izinto zenzeka ngalendlela oyithandayo. Into engenzeka ke ma ugcizelela leyo mfundiso siyibiza abazi theology kuthiwa isovereignty kaNkulunkulu, okuchaza ukuthi uNkulunkulu akasiyo umongameli okhethwe ngokwentando yeningi olawulwa iconstitution, olawulwa imithetho yezwe, kodwa uNkulunkulu uyisovereign, yena liqobo lwakhe umthetho. Awukho omunye umthetho othi ngoba noma ungabusa kodwa nakho ongakwenza nakho ngekukwenze lokhu kufanele kuqale eParliament. Cha, yena izwi lakhe liwumthetho. uNkulunkulu kuthiwa usovereign ngesingisi ubusa phezulu kwemthetho. Into engayenza leyo nto ukuyigcizelela ukuthi ingenza umzalwane abone ukuthandaza, ukucela izinto njengento ewumdlalo. uNkulunkulu uzokwenza afuna ukwenza. uNkulunkulu unezinhlelo futhi uzoyifeza izinhlelo zakhe. Ukungenelela kwethu ngokuthandaza nokunxusa akusiyinto akusiyinto useful. Akukho okuthena ozokufeza nozokuzuza ngokucela kuNkulunkulu nokuthandaza uNkulunkulu. Okufanele kwenzeke kuzokwenzeka. Ukubeza abantu mabekhuluma kanjalo. Ubungozi bokugcizelela indaba yokubusa kukaNkulunkulu nokwenza umathanda wakhe ezintweni zonke okuyinto eyiqiniso, kodwa kukhona nokunye iBhayibheli elisambulela khona elenza singawele engozini yokugcina sesithi therefore akunamsebenzi ukuthandaza. uNkulunkulu uzokwenza into afuna ukuyenza vele anyway. Ngiyazi ukuthi sakhuluma ngendaba yokuthi uNkulunkulu uyayiphendula imithandazo masidala, kodwa ngifuna ukuveza elinye isayidi laleyo nto namhlanje. Ngifuna ukugcizela indaba ukuthi uNkulunkulu noma ebusa futhi enza ngomathanda wakhe, kodwa uNkulunkulu uyaboniseka, uyancengeka, uyashintshiseka. uNkulunkulu ngaqane ethi amen. Akusiyona iheresi lento engishoyo. uNkulunkulu uyashintshiseka. Ama-theologian laphana wayizwa kahle lento. Qala ungilalelisise.
Kodwa ngifuna ukusho njalo ngempela igama lesingisi engizama ukulitranslate njengoba ngibala lamagama ukupersuade uNkulunkulu noma sovereign eyishaya umthetho na ngokwakhe enza intando yakhe. He can be persuaded uNkulunkulu. Ungambonisa ukuthi angenzi kanje enze kanje. Nenza kahle manje nithule. Nithi awuchazi mfundisi. Ngifuna ukunikhombisa indawo ezu7 ezwini kaNkulunkulu la sithola khona lemfundiso. And ngicabanga ukuthi uNkulunkulu usibhalele zona ngayo lenhloso yokuthi simbone njengoNkulunkulu esingamizina naye. uNkulunkulu esinganegotiate sincengane naye. Akafuni uNkulunkulu sazi nje kuphela ukuthi wenza umathanda wakhe ngesikhathi athanda ngaso ngoba uNkulunkulu, kodwa uyafuna sazi nokuthi ekwenzeni kwakho umathanda kunendawo yomkhuleko wakho nokuncenga kwakho okuyi-influenceayo indlela uNkulunkulu enza ngayo izinto. Ngicathi uNkulunkulu uyafuna sikwazi lokho. Thani ngikubonise lezi indawo. Asiqale la engithevula khona kuGenesis chapter 18. Sibona la isibonelo sika Abrahama negotiator noNkulunkulu. uNkulunkulu kade ethi uzobhubhisa iSodoma neGomora ngenxa yokonakala kwawo lamadolobha. Engazange abeke ama conditions. uAbraham ufaka imbandela kwisinqumo sikaNkulunkulu. uNkulunkulu amlalele ngesineke, amdedela, negotiate naye futhi amnikeze lokho akucelayo uAbraham. Kunezathu uNkulunkulu afuna siwabone ama events afana nalawa, kunento afuna si understand ngecharacter yakhe. Angizi ukuyichaza kakhulu indaba kodwa ngizokufundela ngoba mangifunda iba yinto uzoyiza ukuthi kwenzakalani bese ngicizela le ndawo kaAbraham eshintshisa uNkulunkulu isinqumo sakhe. Ngicela ukuqala kuverse 22. Lawo madoda awuflathela umuzi kaAbraham, kwakuyingilosi lezi ezayithunywa uNkulunkulu zizomtshela ukuthi izobhubha iSodoma neGomora. Alibangise eSodoma. Kodwa uAbraham wasala emi phambi kukaSimakade. uAbraham wasondela kuye wathi, ngabe uzoqotha imbokodo nesisekelo yini kwabalungileyo nababi na? Ngenzeka kube khona abalungileyo abangama50 kulomuzi. Ngabe uzowuqothula wonke umuzi ungawuyeki ngenxa abalungileyo abangama50 abakuwo na? Impela masingafi ngamvunye abalungileyo nababi. Makube kude nawe ukwenza into efana naleyo. Umehluleli womhlaba wonke angakwenza kanjani okungalungile na? uSimakade wathi, uma ngithola abangama50 abalungileyo emzini waseSodoma, ngiyakuyiyeka indawo ngingayibhubhisi ngenxa yabo. uNkulunkulu be-announce ukuthi uzolibhubhisa iSodoma neGomora, wangabeka mbandela. uAbraham ufaka indaba ka50 kuleyo nto kaNkulunkulu. uthi uNkulunkulu, okay kuAbraham, mangabathola abawu50 ngizoyiyeka iSodoma neGomora, ngizokulibhubhisa nokulibhubhisa. Kuverse 27 uAbraham waphendula wathi, njengalokhu sengize ngayidela ngakhuluma enkosini, yize ngiwuthuli nomlotha nje, uma kungenzeka laba abangama50 abalungileyo behle ngaba5 -5, usengawubhubhisa yini wonke umuzi ngenxa yaba5 ababi na? uSimakade wathi, uma ngithola abangama45 angiyikubhubhisa umuzi. Abraham qale ku50 uyamehlisa manje uNkulunkulu uthi asikhulume ngo45 Nkosi. What about 45? uthi uNkulunkulu, okay no problem Abraham, mangithola abawu45 ngizoyeka umuzi angizukubhubhisa. Verse 29 uAbraham waqhubeka wathi, mhlawumbe kungenzeka kutholakale abangama40 abawu40. Wathi kuye, ngenxa yabangama40 angiyekubhubhisa. Mina ngabe sengumvala umlomo Abraham manje la. Verse 30 wayesethi, ngicela inkosi ingangithukutheleli. Uyabona naye manje ukuthi hey uyayiphusha lento. Ngicela inkosi ingangithukutheleli ke ngiphawule.
Mhlawumbe kungenzeka kutholakala abangamashumi amathathu 30. Yaphendula yathi angeke ubhubhisa uma ngithola abangamashumi amathathu. uAbraham wathi njengoba sengize ngiyidelile ngakhuluma nawe Nkosi, mhlawumbe kungenzeka kutholakala abangamashumi amabili 20. Yaphendula inkosi hayi nje ngani njengoba senicomplain already. Yaphendula yathi ngenxa yabangamashumi amabili angeke ubhubhisa. Wayesethi ngicela Nkosi ungangicasukeli ngiphawulo kokugcina. Mhlawumbe kungenzeka kutholakale lapho abalishumi. Yaphendula yathi ngenxa yabalishumi angeke ubhubhisa. Kwathi kuba uSimakade aqeda ukukhuluma noAbraham behlukana, uAbraham waphindela ekhaya. What's the point bazalwane? Ukuthi uNkulunkulu asibhalele i-event efana nale. Ubengayeqa lento uNkulunkulu ingarekhodwa eBhayibhelini. Ngoba siyazi ukuthi uNkulunkulu owazi zonke izinto. Uyazi ukuthi bangaka abantu abalungile abakhona eSodom. Uyazi nokuthi uAbraham uzothina uzocelani engakasho. Uyazi ukuthi isiphetho sendaba kuzoba ukuthi uyalibhubhisa noma akalibhubhisi yini iSodoma. Yindaba afike a-announce kuAbraham ukuthi uzolibhubhisa bese yamdedela uAbraham lokho emehlisa izibalo kanje. Bese futhi yasibhalela ukuthi siyazi leyo nto ukuthi yenzeka ezintweni zonke uNkulunkulu ayingayibhala ayibhalanga zonke izinto uNkulunkulu azenza ziningi kakhulu kodwa wayifaka le. What's the point? Ufuna sifundeni uNkulunkulu ngaye. Ngathi uNkulunkulu ufuna sazi ukuthi uNkulunkulu esingarizina naye. uNkulunkulu ongabeka umbono wakho kuyena. Uthi mina Nkosi ngiyibona kanje lento, Nkosi ngicela lento kanje. uAbraham ucela ngokuzehlisa hayi ngokuyiphakamisa. Aka declare and decree. Ayikho declaring and decreeing la. Kodwa uAbraham uza ngokuzehlisa nokuncenga enkosini. Uthi Nkosi awuthi nje ngiphawulo kokugcina. Kodwa uAbraham ukuthi wayimazi uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu onomusa ongasheshi ukucasuka akafani nomzali wena nje mangasingane lokho ingenzisa lento lesingaqabana kabukabi. Kodwa uNkulunkulu unesineke sokwamukela ukuncenga nokucela kukaAbrahama. Ufuna sikwazi lokho ukuze sonke sazi ukuthi uNkulunkulu onjalo. Imthandazo yethu ingamshintshisa uNkulunkulu izinto abesethe uzozenza angazenzi. Noma izinto abesethe ngeke azenze uNkulunkulu ngenxa yokuncenga kwethu. Uyasibona isineke sakhe. Sokususwa ku50 aye ku45, asuke ku45 aye ku40, ku40 aye ku30, ku30 aye ku20 azafika ku10. uAbraham kahlahle uzama ukuncengela umndeni kaLothi. Kushuthi uyabala emqondweni wakho sikazi mhlambe bangaku uLothi wayomshana wakhe mhlambe mayembala noNkosi mhlambe bawu10. Kodwa ngeke ngivele ngisuke ngithi inkosi ayingabhubhisi for abantu abawu10 awuthi ngimuzwe ku50. Bese lokho emehlisa uNkulunkulu ngesikhulu isineke bazalwane uyayivumela into enjalo. Ufuna simazi kanjalo uNkulunkulu. That's why abhala into enje eBhayibhelini. Akafuni simazi njengozwi lakhe nje kuphela, yebo nguye. Kodwa uyafuna sazi ukuthi kunesayidi kuyena elamkela ukukhuluma kwakho, ukuphawula kwakho, ukuncenga kwakho, ngakho ufuna uze kuyena kanjalo uNkulunkulu. Amen. Amen. Sungangena manje. Ngicela siye Exodus chapter 32. I-example yesibili engifuna ukubonisa yona. Again lasibona uNkulunkulu enza isinqumo sokubhubhisa uIsrayeli. uMose emncenga bese uNkulunkulu eshintsha umqondo wakhe. Futhi la magama indlela okubhala ngawo uzobona ngempela ukuthi angimsukeli uNkulunkulu mangithi uyawushintsha umqondo, uyena owabhala kanjalo uNkulunkulu. Mawune theology engayamkeli indaba kaNkulunkulu oshintsha umqondo, une theology engafithi kuExodus 32. Amen, my theologian. Exodus 32 uverse 1 ngizokufundela nakhona indaba yonke uzoyizwa kalula bese ngicizela le ndawana yokushintsha kwengqondo kaNkulunkulu. Lapho abantu bebona ukuthi uMose usephuzile ukwehla entabeni,
babuthana ku-Aaron bathi kuye, woza usenzele uNkulunkulu abazohamba phambi kwethu, ngokuba lo Mose umuntu owasikhipha eGibhithe asazi ukuthi wehlelwe yini. U-Aaron wathi kubo, emkhumulana amacici egolide aseyindlebeni zomkenu nakwezamadoda amadodana enu namadodakazi enu niwalethe kimi. Uyazi ngiphoziswa yini lapha nabafana babegqoka amacici la ngazi ukuthi kodwa indaba yangelinye ilanga le. Verse 3. Bonke abantu bawakhumula amacici ayeseyindlebeni zabo bawaletha ku-Aaron. Wawathatha ezandleni zabo, wawancibikalisa, wabumba, waqopha, wenza ithole ngalolo bumba lwegolide. Abantu bathi, nampa onkulunkulu bakho Israyeli abakukhuphule eGibhithe. Kuthe ukuba u-Aroni akubone lokho, wakhi i-altare phambi kwethole, wenza isimemezelo wathi, kusasa kuzokuba nomkhosi kaSimakade. Abantu bavuka ekuseni ngakusasa, banikela ngeminikelo yokushiswa, baletha iminikelo yokuthula, bahlala phansi ukuba badle baphuze, basukuma ukuba badlale. uSimakade wakhuluma kuMose wathi, phuthuma wehle, ngokuba abantu bakho owabakhipha eGibhithe benze isono. Basheshe baphambuka endleleni engabayala ngayo, bazenzela ithole elibunjweyo, balikhonza, balihlabela, bathi nampo uNkulunkulu bakho Israyeli abakhipha eGibhithe. uSimakade wathi kuMose, ngibabonile laba bantu, bheka, bangabantu abantamo ilikhuni. Ngakho-ke ngiyeke ukuze ulaka lwami libavuthele, ngibaqede nya. Wena ngikwenze ube yisizwe esikhulu. uMose washweleza kuSimakade, uNkulunkulu wakhe wathi, Simakade, ulaka lwakho lubavuthelelani abantu bakho owabakhipha eGibhithe ngamandla amakhulu nangesandla esiqinileyo na? Abazukusho yini abaseGibhithe bathi, wabakhiphela ehloso okubi, ukuba ababulale eintabeni, abaqothe baphele nya emhlabeni? Phenduka olakeni lwakho olukhulu, uguqule umqondo wakho, ungabehliseli okubi abantu bakho. Khumbula uAbrahamu, Isaka noJakobe, ingceki zakho owafunga wena kuzo wathi, ngiyokwandisa izizukulwane zenu zibe ngangeinkanyezi zezulu, ngiyinike lonke lelizwe enganithembisa lona, libe yifa lazo kuze kube phakade. uSimakade waguqula umqondo wakhe ngenhlekelele ayehlose ukuyehlisela abantu bakhe. Amen. uSimakade waguqula umqondo wakhe ngenhlekelele ayehlose ukuyehlisela abantu bakhe. Wayesenqumile ukuthi uyaqeda ngamaJuda, intamo yabo ilikhuni, Aaron involved. Uzosebenzisa uMose avuse lesizwe ayizogcina efeze ngaso inhloso zakhe. uMose wangenelela, lithi iBhayibheli washweleza lelezulu, wathi lutho Nkosi. Bese thina amaGibhithe athi vele wawubakhiphela kubaqede ehlane, kodwa Nkosi khumbula ukuthi wawutheni kaAbrahama noIsaka noJakobe, wathi izizukulwane zabo ziyoba ngangeinkanyezi zezulu, ngakho ungayenzi lento osuthi uyayenza manje. uNkulunkulu wamlalela uMose, waguqula umqondo wakhe. Niyayizwa lonto bangcwele? Again, asithi uNkulunkulu akalazi kusasa, wayengazi ukuthi uMose uzothini. In fact uNkulunkulu uyamazi uMose. uMose beseyijwayele lento, uthi mayiqala kuverse 10 uthi, ngakho-ke ngiyeke Mose. Ake ungiyeke ungasho lutho Mose, ngifuna ukubabhubhisa bonke labantu. Ngathi uNkulunkulu uyazi ukuthi uMose uzobancengela, bese uNkulunkulu engamnqabeli uMose, kungavumi ukuthi amnqabele. uNkulunkulu agcine encengekile ayenze lento eshiwo uMose, kodwa uMose amncenge ngempela uNkulunkulu. Lithi leli iBhayibheli uverse 14, uSimakade waguqula umqondo wakhe.
Ngithi mina bazalwane uNkulunkulu ubhala lezi zinto ngenhloso yokuthi simazi kanjalo. Simazi njengoNkulunkulu ongathi noma esehlosa ukwenza into ukwazi ukumncenga ubonisane naye aguqule umqondo wakhe uNkulunkulu ngento abesethi uzoyenza. Isona sizathu esenza abhale kanje uNkulunkulu. Akafuni isazi iside lakhe lokuthi mayisenqumile zonke izinto uyazenza wayimise emaphakadeni futhi uyoyifeza kanjalo. Yebo kuyiqiniso kodwa kunendawo yokukhuleka kwakho kuyona yonke leyo nto. Khona izinto ezizokwenzeka ngoba wena ukhulekanga ukuthi ingenzeki. Khona izinto engeke zenzeke ngoba wena ukhulekanga ukuthi zenzeke. Niyezwa bathandekayo? Ufuna uNkulunkulu usize nalokho thina esikufisayo, nalokho thina esikucelayo, esikuthandayo, sizobonisana naye. Uthi wozani asikhuluma indaba kuIsaya. Amen. Sikhombise esesithathu. U2 Samuel ke lo manje chapter 24. Samuel wesibili. Again uNkulunkulu ufuna ukubhubhisa uIsrael ngenxa yesono sika Davide owayeseyinkosi ngalesi sikhathi. Ku verse 11 2 Samuel chapter 24 lapho Davide evuka ekseni kwafika izwi likaSimakade kumprofeti uGadi umboni kaDavide lathi hamba ukhulume kuDavide uthi usho kanje uSimakade uthi ngikubekela izinto ezintathu, 3 options. Khetha ibeyinye phakathi kwazo ukuba ngikwenzele yona. uGadi wafika kuDavide wambikela wathi kuye izofika yini kuwe iminyaka eyisikhombisa yendlala ezweni lakini noma izinyanga ezintathu ubaleka ezitheni eziyobe zilokhu zikuxoshile noma izinsuku ezintathu zobhubhane ezweni lakini na. 3 options. Ifamine, indlala, isomiso for 7 years, yimpi mhlamba amaFilisti enqoba uIsrael for 3 months noma ukugula okubulalayo ubhubhane for 3 days. Manje ke cabangisisa unquma ukuthi impendulo yini engiyoyibuyisela kongithumileyo. uDavide wayesethi kuGadi nginosizi kakhulu. Kungcono suwele esandleni sikaSimakade ngokuba umusa wakhe mkhulu. Kepha mangingaweli neze esandleni somuntu. Ngamanye amazwi unganginiki le ndaba yokunqotshwa izitha zami for 3 months. Ngcono ngiwele esandleni sikaSimakade sibulawo yena for 3 days. Verse 15. uSimakade wayesethumela ubhubhane kwaIsrael kusukela kwaze kwaba yisikhathi kusukela ekseni kwaze kwaba isikhathi esinqunyiweyo. Kwafa abantu abayinkulungwane ezamakhulu ayisikhombisa 70,000 kusukela kwaDani enorth kuze kufika eBeersheba esouth. Lapho ingelosi yelula isandla sayo kuba ibhubhise iJerusalem isifike esouth ngaseJerusalem. uSimakade wayisola uSimakade ngalobo bubi ngalokho kufa okwasekwenzeka Israel. Wayimisa ingelosi yayibhubhisa abantu wathi sekwanele. Ingelosi kaSimakade yayisibuyisela oyayisime esibuyeni sika Aruwana umJebusi lapha eJerusalem. uNkulunkulu wayethe kwingelosi hamba obhubhisa uzushaye neJerusalem for 3 days. Mayesebona uNkulunkulu ukufa nosizi kaIsrael wayisola uNkulunkulu. Hayi ngoba enze okubi ukuyisola kuchaza ukuthi washintsha umqondo uNkulunkulu. He relented ngesingisi. Wayemisela ukwenza lento. Mayeseyibuka wathi ayeyeye. Ake ume manje ngilosi ungabusaqhubeka nala bengithe ngena khona. uNkulunkulu oshintshayo umqondo mayesebuka izimo zabantwana bakhe. Ubona usizi nokuhlupheka nezinyembezi nokufa sekufe 70,000 people kaIsrael noma befanele ngenxa yento ababeyenzile kodwa uNkulunkulu wabuye wayinqanda kade sethe uyabaqotha uyaqeda ngabo wayigwema uNkulunkulu washintsha umqondo ngenxa yokubuka ukuhlupheka kwabo. uNkulunkulu onjalo. uNkulunkulu obuka isimo esikusona abe nozwele kuthina ashintshe izinto abethu uzozenza uNkulunkulu. Mhlambe kunento abethi
ngeke akunike yona mayesebona usizo lakho nokukhala kwakho kuyena ashintshe uNkulunkulu noma kunento abezoyenza mesebona ubhlungu uNkulunkulu ashintshe athi akasazi ukuyenza leyo nto leyo abethu uzoyenza uNkulunkulu onjalo. Amakhosi esibili chapter 20. Abanye beni bazoyikhumbula ke le ifamous le. Kunenkosi eyayilungile kaIsrayeli ayengavamile amakhosi alungile kaIsrayeli. Kodwa le uHezekiya igama layo. Zokufundela indaba kumakhosi esibili chapter 20 uzoyizwa nje isobala mawuyifunda. Verse 1. Ngalezo insuku uHezekiya wagula. Kwakwembulwa kwembeswa. Kwafika kuye uIsaya umprofeti indodana kaAmos wathi kuye usho kanje uSimakade uthi yaleza endlini yakho ngokuba awuyikusinda uyakufa nokufa. Waphendula ubuso bakhe wabheka ngasodongeni wakhuleka kuSimakade wathi Simakade ngiyakuncenga ake ukhumbule ukuthi ngihambile phambi kwakho ngeqiniso nangenhliziyo epheleleyo ngenza okuhle phambi kwakho. uHezekiya wadazuluka wakhala kakhulu. Kwathi uIsaya engakaphumi emzini egcekeni elingaphakathi izwi likaSimakade lafika kuye lathi buyela kuHezekiya umbuso wabantu bami uthi kuye usho kanje uSimakade uNkulunkulu kaDavide ukhokho wakho uthi ngiwuzwile umkhuleko wakho ngizibonile inyembezi zakho ngizokuphilisa bese ngosuku lwesithathu ukhuphukela endlini kaSimakade ngizokwengeza einsukwini zakho iminyaka eyi15 15 years ngikusindise wena nalomuzi esandleni senkosi yaseAsiria ngiyakuvikela lo muzi ngenxa yami nangenxa yenceki yami uDavide. Iyagula inkosi uNkulunkulu uthi Isaya hamba uyitshela ukuthi ayisethe izinto in order mhlawumbe ayipika ukuthi ubani inkosi elandelayo ayisethe amafa ukuze kungasali kuba nodlame lapha ePalace sebebanga isihlalo sobukhosi. Hamba umtshela ukuthi akaqondisa izinto ngoba uzukuphila uzofa kufika isikhathi sokufa manje Hezekiya kusho uNkulunkulu etshela uIsaya. uIsaya mayifika lapha uyamtshela ukuthi mfowethu ubhedile njoba ugula nje uthi uNkulunkulu awuzukuba ngcono sekufika isikhathi sokufa qondisa izinto before ufe. Ayivumi lenkunzi malanga uHezekiya. Iyamazi uNkulunkulu. Iyawazi umusa kaNkulunkulu, iyamazi ukuthi uyancengwa, ancengeke uNkulunkulu. Akasiyo nje uzwi lakhe kuphela othi mayiseshila izinto zibe njalo. Wazi lento engizama ukuthi nginifundise yona nginikhumbuze yona abazalwane uHezekiya. Noma uNkulunkulu eseshilo ekhulume ngoIsaya umprofeti owaziwayo recognized abangamngabazi kodwa uHezekiya waphendula ubuso bakhe wamyeka uIsaya nesiprofeto sakhe esivela kuNkulunkulu waqondana noNkulunkulu wathi inkosi khumbula kodwa ukuthi ngiphile kanjani phambi kwakho. Angafisa ukufa mhlambe khona izinto asafuna ukuzenza uHezekiya ezinhle emehlweni kaNkulunkulu wamncenga uNkulunkulu wakhala phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyathinteka mayencenga abantwana bakhe, uyathinteka mayibona inyembezi zethu uNkulunkulu. Akasiyinsimbi yomshini othi left izinto ziyaka left noma ingabe idlula nani. Kodwa ngisola igama lesingisi lokuthi he's a person, angifuni ukuthi umuntu akasiyo umuntu kodwa umoya onenhliziyo enozwelo uNkulunkulu. Uyakwazi ukubuka inyembezi athinteke njengawe mawubuka inyembezi zomntwana wakhe ekhala encenga ngento obusuthi ayizukwenzeka. Wathi uNkulunkulu Isaya aphindele emumva ndoda. Hamba umtshela ukuthi ngiyakuzwa ukukhala kwakhe 15 more years. 15 more years uNkulunkulu amlulela ngawo. Unjalo bazalwane. Kunezizathu ukuthi abhale lezi zinto ufuna simazi kanje
uNkulunkulu ukuze singazukwenqena ukoyincengela enkosini. Mayithi uPaul ningakhathazeki ngalutho kodwa ngokukhuleka nokunxusa nenze izicelo zenu zaziwe enkosini. Shona ukuthi ufunani enkosini. Musu ukuthi angiboni ukuthi uNkulunkulu uzoyivuma lento, angiboni ukuthi intando yakhe. Siyafundiswa lapha ukuthi uNkulunkulu onentando yakhe futhi uzoyifeza intando yakhe. Ngakho ngizobekezela phela ngoba uNkulunkulu uzokwenza akuthandayo vele. Sikhona isikhathi salokho mawusuncengile njengoPaul uthi alisusiva ivo lingasuswa. Sikhona isikhathi sokwamukela intando kaNkulunkulu kodwa ungagijima uye lapho kuqala. Awuqala uyoncenga nawe enkosini njengoPaul wancenga 3 times ngaphambi ukuthi amukele ukuthi inkosi ayizukulususiva. Sometimes ilisusa inkosi iva sewuncenga kwesi4 sukhala uyibhuquza phansi uthi ngeke inkosi. Uncenga kuyena ngomoya wokuyithoba uNkulunkulu oncengekayo. Uyaboniseka uNkulunkulu. Jeremiah nyanga sekuphetheni manje ngisalele 2 more after le. Jeremiah chapter 18. Ngiyakicabeza nje ibe yiningi ngoba ngiyanazi nanizothini nizothi ipassage yodwa manje wakhe theology ngalo. Cha nawa maningi la ngazi ukuthi uzongiphikisa uthini. Ku Jeremiah 18 verse 7. Again la sibona uNkulunkulu uyayichaza ke yena manje kuJeremiah ukuthi unjani. Lento ayenzayo uyayi-explaina uNkulunkulu. Chapter 18 verse 7. Ngesinye isikhathi ngiyakukhuluma ngesizwe nangombuso ukuthi ngizowusiphula, ngiyudilize, ngiyubhubhise. Leso sizwe engikhulume ngaso uma siphenduka ebubini baso ngiyakiyeka ukwenza okubi ebengihlose ukwenza kuso. Ngesinye isikhathi ngiyakukhuluma ngesizwe nangombuso ukuwakha nokutshala. Nokho uma senza okubi emehlweni nami singalilaleli izwi lami ngiyakiyeka ukusenzela okuhle ebengithe ngiyakusenzela khona. Sometimes ngikhuluma ngejudgment ngithi ngiyabaqeda manje lapha kodwa mabephenduka ngiyobayeka. Jeremiah. Sometimes ngiyokhuluma okuhle ngithi ayilaba ngizobakhuphula ngibakhe babe yisizwe kodwa mabenza okubi ngiyoshintsha nalapho ngibabhubhise. Ngamanye amazwi Jeremiah ngiuNkulunkulu o-influencekayo i-behavior yabantu. Indlela umuntu ayiphatha ngayo ingashintsha into ebethi ngizoyenza ngingabe ngisayenza. Izinto umuntu azenzayo zingashintsha nezinto uNkulunkulu abethi ngeke azenze bese yazenza. Ngakho sine chance nalo uNkulunkulu bazalwane. Niyayibona leyo nto? Sine chance empilweni zethu zokuthola izinto esifisa zenzeke empilweni zethu ngendlela esiyiphatha ngayo. Uyayazi ingane mayincengela isiwashi izitsha kungashiwongo uyibona igijima nemophi yophuma ngasemnyango kanti uNkapumalanga kunento ayincengileke manje. Nawe ngoba manje usevele wenze nje nabona ususoftanyana usheshe ukhiphe masinyane. Unjalo uNkulunkulu. Unjalo uNkulunkulu. Ila kungena khona o-fasting la. uNkulunkulu umncenga uyiginqa phansi uthi anizukudla nokudla Nkosi. Uzungenzele lento. Uyancengeka uNkulunkulu. Ushaye ngelinye igiya ngalelo langa ufike enkonzweni. Uhambe late. Uxolelo kade ungabaxolelile. Kanti kunento encengayo enkosini. Ancengeke futhi uNkulunkulu usho njalo la. Wena umuzwe ethini wena? Usifundisa leyo nto uthi uNkulunkulu onjalo kubantu. Alright, 2 more. Bese siyaqeda. Ngicela siye kuAmos. Pheqa uqhubeke yabo ngiyakulandelanisa ukuze ungalokhu yemuvi ephambili. Mawupheqa uqhubeke uzothola uAmos ungakafiki kwiTestament Elisha. Ku chapter 7 umprofeti uAmos. Esinye isiprofeti uNkulunkulu efuna ukujaja uIsrael aqede ngawo. Kodwa uAmos maye uncengela uNkulunkulu avume. Masinyane nje. Ku verse 1 Amos 7.
Inkosi uSimakade yangibonisa kanje umbono, bheka yayenza isikhonyane amaqhwagi lawadla qeda izitshalo zonke. Ekuqaleni kokuhluma kotshani bakamuva. Uyabona ke kwakutshani bakamumva osebusikiwe bungo benkosi, ikhathi zokuvuna bayoqeda ngasekuvuneni uNkulunkulu ufaka lesikhonyane manje. Kwathi lapho isikhonyane sesibudle sabuqothula nya utshani ezweni, sidle izitshalo sesidle ngisho utshani sabuqeda. Ubona umbona ngithi uAmos ayenzeki into, uNkulunkulu uyamkhombisa into ezokwenzeka. Ngathi Nkosi Simakade ake uthethelele. Uyakuma kanjani uJakobe ngokuba mncane? Izwele Nkosi, siyosavava kanjani lento sibancane kanje sisizwe sakaIsrael uJakobe. uSimakade waxola ngalokhu, amagama asengisho la, waphenduka uNkulunkulu. Wayiyeka lento bese sizoyenza uNkulunkulu, wathi ngeke kusenzeka kusho uSimakade. Verse 4, inkosi uSimakade yangibonisa kanje, bheka inkosi uSimakade yaphaka impi ngomlilo. Wangqongqisa ekujuleni, washisa amanzi, the great deep, washisa nengcenye, washisa umhlaba. Shuthi kuyoma isiprofethi sesomiso lesikuzophela amanzi emhlabathini, aphele nangaphezulu, makuze kunamvula kuzolanjwa kaIsrayeli. Ngase ngithi Nkosi Simakade ake uyeke, ungayenzi leyo nto Nkosi. Uyakuma kanjani uJakobe ngokuba mncane? uSimakade waxola ngalokho, waphenduka uSimakade ngalokho, ngeke kusenzeka kusho uSimakade. Bonile uNkulunkulu ufuna ukubajaja, uyathandaza uAmosi, uNkulunkulu uyashintsha idirection, uthi ngeke kusenzeka. Nalelo gcina uJona, ngiyamkhumbula uJona. Asiye encwadini kaJona, ngifuna ukugcina ngayo. Mungakhumbuli kulungile nje ukufundela nje la indabanyana ethe ukuba indanyana ukuze usizwe istory uJona esibhala yena. Kodwa istory esisaziyo, uNkulunkulu ufuna ukubhubhisa iNiniva, liyidolobha elingcolile lonakele elinodlame. uJona uyamazi uNkulunkulu. Asive singihlekisa njalo manje sifunda istory. uJona uyamazi uNkulunkulu ukuthi unomusa, akafuni ukuya eNiniva. Ngoba uJona ufana nathi abaningi abashumayela, akafuni ukushumayela mahala. Manje ngizohamba ngomemeze eNiniva uthi wena uzolibhubhisa iNiniva, kanti ngiyakwazi uzothi usuku usubazwela labantu. Mina sengigijimile ngajuluka ngibatshela ukuthi uzobabhubhisa, ugcina ungababhubhisanga wena, ngibukeke njengempatha manje mina. uJona baleke aye kuthiwa ngezulu eNtalashishi. Unqena leyo nto uJona. Unqena lento esiyifundayo ukuthi uNkulunkulu onje. Uyanqena uJona ukuthi abaseNiniva bazovele bamncenge uNkulunkulu. Bese yancengeka yena eseshumayelile. Manje akafuni nokoshumayela ukuze bangabi na chance yokumncenga, ngoba uyancengeka lo uNkulunkulu uJona uyamazi. Siqale chapter 1 verse 2. uNkulunkulu uyamyala uJona, phuthuma uye emzini omkhulukazi eNiniva. Umemezele kuwo ukuthi ububi bawo sebenyukele baze bafika phambi kwami. Full stop. Ngiyawubhubhisa manje. Iya chapter 3 naka. Ku verse 3. uJona wayesesuka, ngiyayeqa indaba yaseNtalashishi. uJona wayesesuka waye eNiniva. Njengokusho kwezwi likaSimakade, iNiniva kwakuwumuzi omkhulu, ukudabula kuwo kwakungathatha izinsuku ezintathu. uJona waqala uhambo losuku lonke enqamula emzini eshumayela ethi sekusele izinsuku ezingamashumi amane, 40 days nje kuphela, ukuthi iNiniva libhujiswe. uNkulunkulu uthi wayemtshele nesikhathi 40 days iNiniva ngiyalibhubhisa njengeSodoma neGomora. Abantu baseNiniva bakholwa kuNkulunkulu, base bememezela ukuzila ukudla nokuba kugqokwe indwangu yesaka kusukela kwabakhulu babo kuya kwabancane. Izwi lafinyelela ngisho nasenkosini yaseNiniva, yasisuka esihlalweni sayo, yakhumula ingubo yayo yobukhosi, yembatha indwangu yesaka, yahlala emlotheni. Yamemezela iNinive ngokwesimiso senkosi nezikhulu zayo, yathi makungabikho umuntu nemfuyo, mhlambi wankomo namvu nambuzi okuzodla noma kuphuze nje ngisho amanzi. Kodwa abantu nemfuyo makwembathe amasaka, kukhulekwe kakhulu kuSimakade
kube lona lowo aphenduke ashiye ububi nobudlova bakhe. Kwazi bani? Ngiyayithanda indlela ecabanga ngayo lenkosi. Kwazi bani? Yebo uNkulunkulu ozwi lakhe, kodwa kwazi bani masiyingcengela? Hleze uNkulunkulu angacabanga ngokunye, hleze aphenduka uNkulunkulu kulento abesethe uzoyenza. Abe nobele kithi, alibambe ulaka lwakhe oluvuthayo, angabe esasibhubhisa. Verse 10, uNkulunkulu wabona ukuthi sebephendukile ebubini babo, wase eyithambisa inhliziyo yakhe, wanquma ukungabe esabhubhisa njengoba ebeshilo. uNkulunkulu washintsha, kade senqume ukuthi uzobabhubhisa, wangabe sababhubhisa. Ngizomalana ke isikhathi sami siphele, bengithi ngisazokutshela ngoJona esecomplaina, uNkulunkulu emfundisa ilesson, eveza isitshalo, uJona ehlele edesert, uJona enjoy umthunzi waso, bese uNkulunkulu evele yasibulala isitshalo, athumele iwema isidle sife. uJona acomplaine ukuthi manje ngishiswa ilanga mina ngizoze ngife la. Athi uNkulunkulu awubuke nje wena ukuthi unjani, ukhalela lembali manje, ukhalela lesitshalo ukuthi sifeleni, kodwa ufuna mina ngibulala inqwaba yabantu ngingabazweli. Uzwela imbali, uzwela isihlahla, kodwa ufuni mina ngibazwela abantu. uNkulunkulu obazwelayo abantu. Amen. Ngakho ngisho njalo bangcwele, sinoNkulunkulu o-sovereign, okuchaza ukuthi uyishaya mthetho yena eyedwa. Ayikho into emvimbayo ukuthi ababulala abantu noma abaphilise. Uyena onqumayo, kusho lokho ukuba uNkulunkulu, ukwenza umathanda. Uthi kuMose mayeveza, ngiyahawukela engimhawukelayo, ngingamhawukele ngingamhawukeli. Ngiyise ezulwini engithanda ukumyisa ezulwini, ngiyise esihogweni engithanda ukumyisa esihogweni. Ubani ongabuza athi ngenzani? Ukuba uNkulunkulu ukwenze njalo, kodwa ebunjalweni bakhe kunezpace zokuncenga kwethu. Ubaba kuthina uyakhaleleka, umthele ngeinyembezi yashintsha ingqondo. Uyincengele agcine kwenzela into oyifunayo. uJesu mayethi nikhulekeni ngaphezi, ebatshela ngomfelokazi ohamba wayoncenga umuntu owayengamesaba uNkulunkulu, ubafundisa leyo nto ukuthi uNkulunkulu ungabomyeka, omtshela ukuthi wena ufisa kube njani. Uyathanda uNkulunkulu, sirelate kanjalo kuyena, ingakho esambulela lezinto. Amen. Asithandazeni.